Imama nje alibe nenkani, aligolozi imama nje alibe nenkani. Uyazi ukuthi kancane uthola imama elinenkani elishayiwe umuntu wesilisa. Alishawe imama elinenkani, ngeke ulithole elishayiwe, khohlwa alishawa nje inhlobo. Liyazi ukuthi vele liyagoloza, futhi kunalokho liyathandwa-ke ngoba liyazi ukuthi hayi lithanda sakuncikisela. Ekuthanda umuntu engathi akakuthanda kugolozela, ulunge-ke nawe umjidi. Futhi akuvamisile ukuthi uchithelwe intombazane egolozayo. Oyazi kahle na ukuthi mhla uyishela wayithola kanzima. Angisho le yagona kwena ne-campchair emaklabhini nasematshwaleni hlele emapaki. Wafike wayigona kwi-campchair. Hayi. Ngisho imama mina eligolozayo olishela liku-blue tick ka-50 kodwa ungagive up ngisho lowo muntu. Akathi nje mayiqala ekubhedela emaphutheni akhe ekugolozela. Ubupakisha isikhwama sakho uyibone ebheke ekhaya. Ningajwayele ukuya kubafana niphethe yokuza kuphela. Ohlobo uphathe nokubuyela emuva. Wakubhedela nje ungene kwezakho uphuma uhamba. Athi uyakufonela umzibe. Umbloke kuma-calls, umbloke ku-WhatsApp noma engenamonto uzo-request abheke kini. Uyokhohlwa nokuthi ubeke ijacket akayiphethe umthole eqhaqhazela ngakini ezokuncenga. Wena ujama uvumela yonke into bazokunqobuza abafana bakugende bakwenze yonke into abafana lezi. Ngiqede bengakuningi imali yokugoduka.